senkulu yasemhleni unyazi lezulu amen ngibingelele bona bonke abantu abakhona bayingcwele bonyazi egameni lenkosi amen ngibingelele nomgcotshwa esinaye umkhokheli egameni lenkosi unyazi lezulu amen siyabonga nethuba elihle ngake silitholayo sizinsizwa ukuba asikhulume ngoshembe ekseni ke insizwa ikhulumile kakhulu sadla sasutha silalele siyabonga namanje ukuthi inkonzo saqhubeka obaba bathi insizwa iqhubeke nenkonzo Nazaretha njengoba sihlangene lapha baye bathi obaba mabexoxa bathi sihlangene nendaba enkulu indaba kaShembe uShembe ke wake wasiza enye indoda yangapha eGoli indoda edumile nje kakhulu le ndoda lena yayinenkinga le ndoda yayinesilonda esasisingapholi esasesinemnyaka sikhona yayinesilonda esasuka enyaweni soshaya edolweni le ndoda yahamba zonke indawo ihamba inyanga ihamba izama kodwa isilonda sikaze saphola yahamba nodokotela ngoba kwakuyindoda eyisutha inemali yahamba nabodokotela abakhulu ababizayo kodwa azange yalithola usizo isilonda sasilokhu sithengila lesi silonda salendoda sasinempethu ezayiqhilika nje zibonakala zehla zenyuka kuso zibhinyilika kwenzeka konke ongasukucabanga wangalungile lesilonda sibonile sinobovu kodwa le ndoda yayihamba ilifuna usizo ingalithole kodwa inkinga yayinalo le ndoda yayingamazi uShembe ithe sihambile iminyaka eminingi le ndoda yahlangana nendoda thizeni noma neNazaretha yasenibuza ukuthi njengoba sesihlupha ngaka lesi silonda sakho uxoxa ngaso ukuthi sesihluphile iminyaka usuke waya yini ephakameni waya yini koyibika le ndaba kuShembe uyamazi ni Shembe ithi le ndoda uShembe ngimazi kodwa ngengizwe ngoShembe abantu bexoxa ngaye ukuthi ukhona ithi le ndoda mayibuze iNazaretha ungakuShembe yosifika lesi silonda sakho ithi le ndoda ngoba sengihambe kakhulu ngihluphekela usizo ngingalitholi ithi ngingaya nami ngozama kuShembe uthi ke hayi asike siye kuShembe siyozama nempela ke bahamba nale ndoda base befika emzini wasebuhleni ngesikhathi senkosi inyanga yezulu bafika bayabika le ndoda yathi Shembe Nkosi yamakhosi nginenkinga yalesi silonda yasho sikhomba isilonda yathi nasi isilonda sesihlule iminyaka sesihlule odokotela sehlula bonke abantu nabelaphi bendabuko kodwa uShambakaze wamnaka yaqhubekisa inkosi yanikela yathi abantu abaqhubeke banikele yakhuluma le ndoda yaxakeka ukuthi hawu ngathi nginikela wayesengasanginaka phela umuntu ekuthiwa uShembe okuthemba kwesikhathi wayesebuka futhi uShembe wabuza wathi indoda kodwa ubutheni ithi le ndoda bengichazile ngalesi silonda isho le ndoda yasikhomba isilonda sami ngempela sasibhinyilika impethu ithi Shembe bengichazile ukuthi lesi silonda sami sesineminyaka siyangihlupha angazi ngizothini khona umuntu wakho ngiyalelile wathi wena Shembe wangisiza uShembe akakhuluma Nazaretha ngesilonda salensizwa kodwa uShembe wabuza le ndoda wathi ndoda uyihlo le ndoda izobika indaba yesilonda kodwa uShembe akakhulumi ngesilonda ukhuluma ngoyise wale ndoda uthi ke uyihlo ithi ke le ndoda mayikhuluma hayi indoda engizalayo seyadlula emhlabeni uthi uShembe mayedlula emhlabeni indoda ekuzala yadlula kanjani ithi le ndoda mayichaza indawo ubaba wayegula kakhulu uthi uShembe mayigula wayesedlula emhlabeni nasenimenze njani namfihlaphi ngoba uShembe uyayawubuza umbuzo kanti ubuza umbuzo nje uyayazi impendulo kodwa ufuna ukuthi wena akudrivele ekuthenini uzuyiphendule wena inkinga yakho uthi kwenza kanjani ithi ke le ndoda ayisamfihla baba wathi mayihamba Shembe emhlabeni sasasenza njengomyalelo wakho uthi uShembe ekhuluma ndoda uthini umyalelo wayini uthi ke umyalelo kababa wathi mayidlule emhlabeni bantu abami nize ningisize ithi ke lensizwa mayikhuluma wayisho lento sisezinsizwa sebancane wathi ningisize bantu abami makwenzeka ngidlule emhlabeni nize ningangcwabi mina kodwa nize ningishise akhona amaNazaretha njalo amaNazaretha ithi inkosi inyazi lezulu mayikhuluma
ithi ayanda amaNazaretha, ithi kuza amaNazaretha amaningi angaphezulu kwethu, uma ucabanga bazufika nabantu abazothi bafuna ukushiswa. Njengoba ithi zobe ikhuluma ekuseni nomfundisi wayesenalela wathi inkonzo yomthetho ayisekho la ekhaya. Uma abantu bezofika ibandla selidunguzela linje, akuzufika inabantu abazothi nami ngifuna ukushiswa, ngifuna ukungcwatshwa. Bezobe betshela ubani kona ukuthi umuntu omnyama noma umuntu oliNazaretha nje ngaphandle ukuthi umuntu omnyama, ngoba umuntu omnyama ngayikhethela yena ngokuthanda kwakhe njengale ndoda eyayikhethela. Kodwa umNazaretha bazotshela ubani ukuthi umNazaretha akavumelekile ukushiswa. Futhi noma ngathiwa uyathanda ngeke kwenzeke maye umNazaretha, ngoba abagcotshwa balala ekhaya babeyongcwaba umuntu banendlela abamngcwaba ngayo. Ngeke baze bengcwabe nomuntu ozofika ashiswe, sofika kanjani? Kodwa yo yamaNazaretha eminyakeni ezayo lophuma ithempeli yolikhipha nomshumani ithempeli lihambe loshisa umuntu ubhayela. Ngoba umthetho soya ngokuphela esontweni, ibandla seliyadunguzela. Inkosi la ngayakhuluma ke ngalesi sikhathi, yathi siyeza lesi sikhathi, yathi kobe kuyisikhathi semali umthetho wokunganakwa. Leso sikhathi sisibonile siphendukile thina. Mina nje ngifikile ngiphuma ekonzeni yamaweseli, ngiyakhumbula ngikhule nogogo wami engihambisa ku Sunday school ngumfana ngimncane, ngibe ngudakela uSunday school ngihambe ngodlala ibhoya. Kodwa khona into eyenza ugogo engangiyithande engangingayithande sengiyithanda manje. Ngangithi bakade ngibalekile ngangayi ku Sunday school, ngangibuya ngingadla ngishaya ngincinza athi ubuye phoyile ngani ku Sunday school. Kodwa le yakhe ingane ayikho la iyodlala ibhola. Sasa sothi masushonile sithi sokungcwaba siyofika sikubangene eyiyoni, sikubange nabo bonke abantu bezwe, sikubange namaRoma, ngoba ingane zakhe awufundisi inkolo uthi koyifikela zidlala ibhola lapha zokungcwaba nomNazaretha, zingcwabe nenhloko, zingcwabe namafoto, zithi nazi nezithombe zakhe fakani. Makuba bakufaka ubhoko kuthiwa fakani nokhululako ubaba ubelithanda, ngoba ingane zazi ukuthi yini oyifundisanga inkolo. Ezakhe izingane ziyodlala ibhola. Angikhulumi amaNazaretha ngengane esindala engakugolozela, ngikhuluma ngengane encane mina osangayishaya izesontweni, kodwa le thempeli ngijabulile mangibona into engaka. Amen. Uthi ke le ndoda mayixoxa ithi wathi ubaba sibomshisa. Uthi kuShembe uthi wena ukhulu, wena unalutho, wena awunasilonda esiqhilika impethu, wena uthi wena inyama kayihlo, wena uthi wena ukhokha isikweletu sikayihle. Uthi uShembe inkosi nyanga izuma ixoxana le ndoda ithi uthi uShembe mntanami ubona nje uNkulunkulu wenza isivumelano nomuntu, wathi umuntu umayambe emhlabeni yogqitshwa enhlabathini bese bona edliwe zimpethu. Uthi manje impethu zamangala uNkulunkulu zathi azisitholanga isidumbu sikayihlo. Uthi kodwa wena ngoba wena uyinyama kayihlo uthethe icala likayihlo. Uthi kuShembe mntanami into efuneka mawuyenze nikela la kuthina boShembe, sizohamba sife sakhe isidumbu sikayihlo enhlabathini, impethu zizosuka la ziyodla isidumbu sikayihlo. Uma uShembe ngeyena uNkulunkulu wakwazi kanjani ngokwakhe isidumbu? Nangempela le ndoda ayikholwanga lento esho uShembe, ngoba kwakuwumuntu wasezweni. Wathi uthini uShembe? Ayisinikela ingabaza le ndoda. Wathi uShembe inkosi ikubusisa, uShembe uzohamba ayokwakha isidumbu sikayihlo enhlabathini. Lezi impethu ezikwena zizosuka ziyodla isidumbu, ngoba wena ukhokha isikweletu sikayihlo, wena uyinyama kayibangaka abantu esinabo labathetha amacala oyisi. Angithi hlazi kushiwo kuthiwa ikhona incwadi ethi izono zabazazi zokwehlela kubantwana. Nayo lensizwa yayisithwele njengami, nami ngithwele isono sabazali bami, ngiyasazi nawe uyasazi isono lapha kini egcekeni osibona ukuthi ikhake la ngomkhulu kabenza ukuthi izinto zibe nje, ngoba lamadoda asizalayo aone egcekeni enza izinto ezayiphambene phambi kwaNkulunkulu. Kodwa ngenhlanhla enzalweni yabo kwase kuba khona wena iNazaretha, kwase kuba khona wena usuphenduka. Kodwa namhlanje ukhona esontweni awunakile indaba kini, unakile indaba yesonto. Awunikele esontweni ubuya ngokuzolala makushaya uthando, uhloma imali eziningi la eziningi, ufuna ukubuka ukuthenda wena ukuthi uyanikela, uyasweka usha ngamayiyabiza ufana Nazaretha ebizayo, ugqoka amabhluku abizayo. Usukhohliwe ukuthi yini oyizwelela, usulikhohliwe icala lakini elenzeka, ngoba umuntu wafethu nomuntu iqiniso singephiki njengoba silana. Umuntu uyakwazi ukubona ikubo. Mangathi sonke amaNazaretha njengoba sila awuthathi kini ubekela nale zinkinga zakini ezisegcekeni ezilapha kini. Uma njalo ungahlezi kunjalo mhlawumbe singakhumbula sasizokwenzana.
ithi inkosi uNyazi lezulu ijwayele ukusho amaNazaretha lofakazi ithi okhumbula ukuthi wafika kanjani la uzokwenzani ithi inkosi la ngamayixoxa emzini wasekuphakameni ithi bokhumbula amaNazaretha ngazo zonke ikhathi uthi manila nafika nizokwenzani ngasikhatsini ithi mina ngiyakhumbula nomnewethu isho inkosi inyanga izulu ithi thina sangena ngesango lemdedele ithi sasilando umfundisi umnqayi lezweni laseHarrismith ithi nina nafika kanjani maNazaretha ithi inkosi inyanga izulu le ndoda mayixoxa nayo ithi nikela ngizohamba mina ngowakhe isidumbu lapha le ndoda yanikela kodwa yahamba le ndoda ingabaza yathi angitholanga ngisho namanzi angitholanga ngisho nento yisigqabo engizoyikhotha noma yinto nje izinyanga bezinginika imithi incinda zihluleka ngokuthi nje ngikhulume naye lo muntu awangaze ngayikhalela imali yami ngisuke eGoli waphinde eGoli engabaza kodwa kwaphela isonto isilonda sakhe seshile wabe sephila kanjalo lo muntu ngoba wayesefike phambi kwaShephe enye insizwa amaNazaretha naye athethe icala likayisa lensizwa yayingawuthola umsebenzi ibe sabathe iyafesa lutho mayifika enkampanini umlungu avela khombe lo semva kwayo athi wena woza ayeqa lento lensizwa yamhlupha lomfowethu kwesisikhathi mayifika enkampanini ifika ibeyoda buza umlungu athi ufuna ithi ngifuna umsebenzi athi umlungu yazi usikhala nazo ambuka umlungu lomfana ambuka bese nikini ikhanda ngayihamba wena ngeke ngikuqashe lento yamhlupha kwathi ngenye imini ofesa kwenye inkampani lensizwa yafika abantu bebaningi esangweni bezofesa naye yafike yama esephuma umlungu nama security nezinduna zafike zathi lalelani-ke kusasekuseni kuzoqashwa la kodwa umuntu ozofika kuqala uzobhalisa kwe-security kuzoqashwa ngokuthi ubani ofike eqala kwilisti lapho ofike wabhalisa lensizwa yayisibonke konje mina nginebhadi lokuthi njalo yayisizibonti nesisila ngoba umuntu uyazazi mayinenkinga yayisibona lensizwa ukuthi konje mina nginesisila ekungenzeka nakusasa ngigejeke manje ngawolala indlela lula ngivele ngilale khona la eduze kwenkampani ngiba oqala nje uzofika pha nampela lensizwa yalala eduze kwenkampani kwathi nje ngabo-4 ngabo-3 ekuseni mhlawumbe abanye bebesavuka le emalokishini abekhona yona yabi fika security lathi security ekusena yabhalisa lensizwa ngempela igama lasho ukuthi eyokuqala njengokusho komlungu ethi umlungu umuntu oqala ngizothatha ngokwelizwe nangempela bafika abantu ke ngabo-5 ngabo-6 bephuma endaweni ezihlukene babhalisa amagama kodwa lensizwa igama lakwakwelo lensizwa uma sefika umlungu ngempela afika amagama wathatha amagama wabuke alibuka ibhuku alibiza igama lensizwa yokuqala athi esuka umlungu athula eselibizile lensizwa isajabula athi umlungu ngalihlofoza iphepha athi ngiyayishintsha le system futhi manje angisaqashi ngayo lensizwa yakhala yaphatheka athi ngiyayishintsha le system umlungu wayesenza uhlelo lokuqasha ngenye indlela kodwa lensizwa yakhala yaphatheka kabi lensizwa ithema ikhala yahlangana nomNazaretha yayisithi lensizwa yoNazaretha ukhalelana wayeseyichaza lenkinga yakho ukuthi kade ngabe ngiluza umsebenzi wamafemini yathi lensizwa yamazi noShephe usethi lo uShembe ngengizwe ngayo wathi asambe siyakuShembe uzofika lapha kuShembe uyichaza lenkinga nangempela mayifika lensizwa yafika phambi kwaShembe yayisifika ichaza lento yathi Shembe nginenkinga yachaza njengoba bengichaza inkinga zabo izimehlele emafemini eqasha unyaka efuna umsebenzi engaqashwa uShembe wayesethula lensizwa wayesephinde ebuza umbuzo uShembe wathi uphi uyihlo yathi lensizwa ubaba sowadlula emhlabeni yaphinde yabuza kwasesephameni yathi madlula emhlabeni wadlula kanjani awuchaza indaba kayihlo insizwa yachaza lensizwa yathi ubaba wayegula kakhulu ephethwe isifo sikashukela abelungu odokotela basebethi akanqunywe wayesenqunywa umlenze mayinqunywa umlenze wayesengathi umlenze ungasekho uthi uShembe wena unalutho ubona uma ufika efemini isikhathi esikhulu abelungu bese bebuka bese benika ikhanda bengaqashi bethatha abantu abelungu wena uma bekubona bakubona unonyawo olulodwa olunye unyawo ungenalo yingaka abelungu bengakuthathi abelungu bayabuka ngeke bakwazi ukuqasha umuntu ongenalo unyawo nonyawo olulodwa ithi lensizwa Shembe nginenyawo ezimbili nje uthi unenyawo ezimbili kodwa abelungu wena basuke bekubona namanje bongahamba ofesa bawubona unenyawo olulodwa ungenalo uthi wena uthatha icala likayihlo njengoba ahambe ngenyawo zingaphelele uyabuya uyakhuluma ufuna ukufakela unyawo lakho uthi mnikelele kuthina boShembe sohamba somfakela unyawo bese uyofesa uzowuthola umsebenzi nempela lensizwa yafika yanikela isihambe yafika uthola umsebenzi uShembe ingakwasha umthatho lekuphakamela wathi umuntu ohambe nesifo esingasaphelele uyanikelela emzini wasebuhleni bese yibuyisela izigugu zakhe amen
maNazaretha inkonzo la ikhaya ihlukene kaningi angizuba mude kodwa ngizoxoxa lezi zinto bese ngihlala phansi ngoba insizwa zikhona kodwa inkonzo la ikhaya ihlukene igaba eziningi khona inkonzo yokubabaza imisebenzi khona inkonzo yomthetho ngizocela ukuthi ngaphandle ukuthi ngihlale phansi ngixoxe lezi inkonzo eyokukhuluma ngomthetho ngoba ekseni ngiyibonile le nkonzo kukhulunywa ngayo kakhulu wazi wafakaza nomfundisi ethi umthetho kuleli banda usekho leli banda leli umthetho awusekho angazi kwenziweni ngoba uShebu babekile abantu ngaphambili ekuyibona efuna abakhuluma umthetho ugcine kuze kweqethina sokukhuluma umthetho bese kubalula ukuthi sisoleke ngoba sibona konakala sibhekile ayikho into ebuhlungu maNazaretha njengokubona ibanda lingene ehlathini libhekile nizinsizwa kule kakhulunywa kakhulu ekseni kunento esibulala thina maNazaretha eyingozi engakhulunywa kufunakala ixoxe lento ebulala ngisho imizi yobaba abakhulumile ngayo ekseni mana kunamaNazaretha amaningi angazi ukuthi emzini yamaNazaretha makunemicimbi utshwala kabugayo amanye ayethuka mayezwa lonto amanye ayathukuthela ukuthi kuzoba umcimbi onjani olungezuga utshwala ngithandile uma insizwe ezincane kusenza ikhuluma lento nomfundisi wazwayifakaza ngaphezulu ngoba amaNazaretha amaningi awayazi lonto azabuza umuntu ukuthi ungawenza kanjani umcimbi wesiZulu ungawenza kanjani umcimbi lungabibikho utshwala umbuzo omkhulu engeke ubuze mina abafowethu ukuthi engani njengoba siphila lapha ezweni siyaphila nje ezweni zikhona nezinkonzo ungakhulumi nale nkonzo yamaNazaretha kuphela kodwa ikhona inkonzo ziyashumayela kodwa kunento abajwayele ukisho ukuthi mangabe usukhethile uJesu uyashiya izono noma usukhetha uShembe nala ngokunjalo kubanjalo kodwa kunezona ejwayele ukuhamba phambili emasontweni nala kuleli ekwezikhuzwa qala insizwa omNazaretha akayiphuzi kayibhemi noma uya kweliphi isonto uyatshela ukuthi utshwala luyisono uyatshela ukuthi ugwayi uyisono kodwa utshwala engifuna ukukhuluma ngalo kuthiwa luyisono utshwala umbuzo omkhulu umuntu masefika uphuza kanjani isona azaphuzisweni yikho engani lapha emsamo makade kwenziwa umcimbi kufike kubekwa ama-apula kubekwa ama-orange kubekwa amadumbe kubekwa obhatata bese kubekwa ukhamba umbuzo omkhulu la khamba libekelweni lapha emsamo libekela ukuthi aliphuze okhokho bakho bengasekho emhlabeni basaphuza utshwala ithi ngumahlombe mayikhuluma ithi maNazaretha umuntu wakini mayike wafika ongasekho noma ugogo wakho noma umkhulu wakho wathi ngomile mzukulu ngicela ungenzele ukhanjana ithi ogijima emzini wasemphameni yomnikelela lo muntu akayile ezulwini utshwala kaliphuzwa ingaka emzini yamaNazaretha umthetho leli bandla uthi emzini wamaNazaretha mabephenduka baye bazungeleze ngamatshe amhlophe mase bezungeleze ngamatshe amhlophe bese bephakathi kwalowo muzi makunomcimbi utshwala kabugayo kodwa kwakho liyagayo bese utshwala kabugayo bese kufakwa izitika kubona nalawo matshe amhlophe bese yazungelezwa abiko amatshe amhlophe ngabonakala izinja imalasi zakomakhelwane izokweqala amatshe abiko amatshe kube clean emzini wamaNazaretha ukuze yonke into ibe khona uthi mawudlule amatshe amhlophe kaMaNazaretha asebenza into eziningi kufana noma mhlambe mina ngidukile ngisezweni la ngakini into yokuqala mina ngizoyibuza mase ngihlwele ubiza umuntu ongelona iNazaretha ngizobuza bani ngizothi wemfana uyiphi imizi yamaNazaretha uphi umuzi wamaNazaretha owaziyo ngoba ngiyazi ukuthi abafowethu bokuqala futhi ngibathonela endaweni amaNazaretha kodwa mangaba amaNazaretha wazi umthetho asikho nesidingo emakhaya sokuthi ngibuze ukuthi uphi umuzi wamaNazaretha ngoba ufuna lama ngibonke ngihlole ngiyangaphesheya ngiyawubona namatshe amhlophe ngomunye ngaphesheya ngiyawubona namatshe kodwa uyabuza ngoba amaNazaretha awuzungeleza amatshe amhlophe ngoba sagaya utshwala ngaphakathi asalandi inyanga ngaphakathi asagaya utshwala ngaphakathi ngoba amatshe amhlophe umuzi wamaNazaretha awuzungelezwa ngamatshe amhlophe mangabe kusagaya utshwala lawo matshe amhlophe ayabiwa ukuze lawo matshe abe yingelozi manje lawakho awapendwa awaqaba wathina wabiyiwe sekuyibhodo nje lezakho ezigcina ingakho ukubona umuntu othakathayo umuntu owumthakathi endaweni akawafuni amaNazaretha yini edala ngawafuni yazi khona edwala ukisho uthi amaNazaretha athakatha hayi ngoba ethakatha wathi ebusuku egibela imfene uzothakatha emzini wamaNazaretha kwavuka la amatshe amhlophe amsukela noma kwaphuma ingelozi kaShembe phakathi amatshe ngoba umuzi ohlambulukile onengelozi kaShembe ongayingagayi utshwala kwaphuma ingelozi kaShembe yamkhupha nemfene yakhe wabaleka ngenxa ukuthi yena akaqonde yena ungumthakathi futhi umuntu wezwe bese buza ukuthi awu kanti uma sibani ngithi uyasonda nje na unesilwane ngoba phela nasi isilwane singisula akazi enti ingelozi kaShembe amatshe asiza lapho ey'ntweni ey'njengale yingaba fulani wazungeleza namatshe akho ngenye imini avuka ngenye
emhlabeni aphenduka abantu aphenduka ingelosi akuvikele ezitheni zakho la wakho njengobusagwayi utshwala nje usakhanyelwa phezulu kwakho sabhinywa ngisho ugwayi ngaphakathi imvokodo nje lezakho noma abafana bangafika bahlale phezulu kwayo ngeke babe nabhadi ngeke baze babe nalutho ngoba la wakho kusagaya utshwaya ngaphakathi lento efanayo-ke nale bafethu ababeyikhuluma ekuseni bekhuluma ngey'ngane zamaNazaretha bethi iy'ngane zamaNazaretha kumele ngabe iy'ngane zamaNazaretha ziyagunda ey'koleni uma ingane yeNazaretha igundwe ey'koleni xhumana namaNazaretha asefundile amaNazaretha ufuna iy'namba zabameli abakhona la esontweni baningi abameli ziningi ney'nsizwa ey'fundile noma uhambe ebuhleni ubuze nakubagxothi uyokwenza incwadi esho ukuthi ingane yakho ayigundi ikhanda uhambe wayikhulumela ingane esikoleni ungalokhu ushwabula uthi ushembe uyobabona iye esikoleni njengomzali uma kungeneka ney'capha ungene ney'capha khona athi ingane yomzali usho ukuthi le ngane yami ngishaya umthetho ngithi mina ayigundi nayi incwadi kodwa-ke noma kunjalo amaNazaretha asingathi sizolwela iy'ngane zethu ukuthi asingagundi kodwa zona lezi ngane azikhanywa lezi ngane ayithengelwa izinto bodadewethu iy'ngane ziyakhona amaqolo ayithengelwa ihefuthi ingane ikhanywa ingane ibe clean ingane ukuze noma ulwela ingane ilwelwe nayiy'ntweni ezayo qobo baze basho ukuthi shuthi le y'ngane iy'hlanzekile zamaNazaretha manje thina silwela iy'ngane ezingagundi kodwa lezi ngane azikhanywa azigcobi ngisho hefuthi iy'nwele zabo zibe kodwa izalwa ingane yento izalwa udadewethu uyiholela ikolo imali into ayaziyo njengawukuthenga amaruji apende inzipho athenge iy'nwele zamandi yenza amathayestayile enzochithe ngemali yengane kubangabi ingane ithengela izinto ibe clean ukuze ikwazi ibe nengelozi kaShembe. Izinto lezi maNazaretha efuna sifundisane ngazo sengiphetha amaNazaretha into nento la ekhaya inengelozi yayo into nento inengelozi yayo kufana nokuthi mhlambe mawukhuluma kuyenzeka ukuthi umncane ukhulume ngento oyibonayo ukuthi uzothi omunye mayilalela njalo ngoba lo muntu umncane ubeyithathaphi lento ngoba ayimfanele cha indaba kaShembe moya emvulelwa kuyi kanjalo ngoba sonke la sizingane yingakho kuthiwa ethu uShembe singabantwana basephakameni sasingahlonipha lapha ngokweminyaka iqiniso ukuthi bakhona ogogo nabakhona oMartin kodwa phambi kaNkulunkulu sizingane ingaka amazwi uNkulunkulu mayewehlisa uzowehlisa noma khona amazwi azophilisa ngisho umuntu omdala into nento la ikhaya iyabikwa ngisho ingelozi ngaphambi kokuthi ngiqhubeke kunento engiyithandile mina ngisethembele kodwa khona into engiyibonile angiyena umgxoxo kodwa kuhle masithola ithuba elinje sibongisane amaNazaretha khona into engiyibonile kuleli thempelo ukuthi lihlelekile mangabe bonikelo kuhamba amadoda aqala kuhamba amafosazana ahamba ngenhlonipho bese kuhamba omama inhle lento ngiyibonile elami ithempelo likhona ngengilisho mabonikelwa nje kumfundi noma suma sonke lishana ngeifuba ngamagxalabo ithempelo nje eliphethwe ngengilisho kodwa mawufika kuthi ithempelo ufika ubona into enhle sengathi ungeyinqoma siyayibonga lento esibone khona insizwe ehambile mina ezeyanqoma ehambile kuseni yathi yazi ithempelo leli into zakhona nje ihlelekile nabantu abangayifakile ngokwemhlobo babonakala befika okukhomba ukuthi ithempelo elinengelozi singaziki ukuthi ukuhamba kwesikhathi sazoxhunywa la kule thempelo kushiwo lamaculo asezweni lama kunikelwa kwenziwa uthando izohamba ingelozi kaShembe athini lamaculo lamaculo aculwa lawa okungithatha la angibeke asiculwa lezo zinto kuleli mawufuna ukucula lento kumlingo kaShembe ube ngaphandle thina sifike kuleli bandla kuthiwa into engeyiculo engelona la ekhaya aliculo kodwa namhlanje kuleli bandla likaShembe sekuculwa amaculo engeyona uma nakuleli thempeli kuzokwenziwa lento kuxhunywa kwenza izohamba lengelozi ekhona kule thempeli into nento la ikhaya iyabiwa kufana nalo kufana mangabe uNkulunkulu khamba enipha mhlambe abagcotha noma enipha umshumayeli uyahamba ekhaya afika athatha imbuzi bese fika ibike lento even umkhokheli noma ngathiwa ubani ngoba thina amaNazaretha ubona sinenkinga emakhaya inkinga esibhekene naye enkulu thina emakhaya sibhekene nokuthi abantu sithi basinyuka isemakhaya isemazweni esakhelene bona abantu abangasiyo amaNazaretha masekushiya iqiniso nje sisodwa mastem nathi sinesande ekutheni basinyuka ngoba sikhale sizinto efana siyazenza sezi khona umuntu la eNazaretha mina ngingcwabi ngesabatha noma ungathi uthi hawu umndeni wami angingcwabi nje mina ngesabatha angingcwabi nje hlobo wena hamba ngaphandle umthetho libantu ukuthi ungcwabi ngesabatha kodwa noma kunjalo kukhona umuntu la uthi akangcwabi ngesabatha uma ungangcwabi ngesabatha emndeni la ngithi uyazazi ukuthi ungcwabi ngesabatha phela kusho ukuthi akasho ngishembe mayithi awungcwabi ngesabatha awuvele emndenini kunesonto umsombuluko lesibili lesithathu lesihlanu awuveli kodwa futhi wena ungcwabe ngoba mawuye
siyinsizwa nje akulinganisele ngensizwa esencane njengami esanomakoti esemuhle kumele mangazi ukuthi athina singwabi ebekhaya bazingumbuluzi into efuneka ngiyenze kanjani funakala mina nonkosikazi wami siyovela phanethu siyosebenza unkosikazi wami athutha amanzi mina ngiqande emndenini ke hayi la ngizalwa khona mhlambe emndenini mhlambe kababomdala sisebenze njalo ekuseni sibe nonkosikazi wami bese kuze kushawule esihlanu bese sihambe siyobhuqa kwabomndeni bese socela indlela ukuthi sicela ukuhamba soze sibuye kusasa ntambama sekudlulile isabatha sicela ukuthi basidedele bazosidedela ngesihle ngoba besikhona bazothi befika laba bezitha zenkolo bethi hawu uMasipalibani njena le ndoda yakhe abekhona njalo uma nginceda isabatha bazophendula laba baneqiniso bathi ngizana ukudlala ngoSipalibani nonkosikazi wabo niyazibona ezayinkulu lezi zicande uSipalibani yabona manje ugcina bafana unkosikazi wakhe bayeke nje bawosonke manje wena bazoyisho kanjani lento ngoba wena awuyi partner insuku kodwa futhi awungcwabi ngesabatha noma sedlula isabatha awuyi futhi kovela ngoba nangakusasa ngesonto kufuneka luye futhi emndenini ivuke nendoda yakho indoda iphathisa gilasayo hayi la namhlanje selengisa izandla iphathiwe isalayo nihambe novela futhi emndenini kuyosetshenzwa nenkhombisa ukuthi hayi ngoba ninenkinga nezinto zomndeni inkinga nihlonipha inkolo yenu ibona abazonikhulumela abanivikela uthi uMasipalibani nje hayi inkolo yakaShembe ishuthi ifundise kahle ngiqhatha uShembe lento esiyenza siqhatha uShembe lento esiyenza ukuthi uma sithi asiyenza into bese singasasekela uma ke uyinazaretha kufana nokuthi mhlawumbe umjumayeli uthatha imbuzi uhamba obike ekhaya ubike ukuthi njengoba mina ngikhetha nathi angekuShembe nje ngale mbuzi sengizonibikela hayi ngoba bengazwenza lento okuthiwa ukwenzehlisa ngoba bona bakuthumethe ozothetha amaqala siyafika uShembe yakukhetha uthi wena gada izimvu zakhe ngale mbuzi lena nina abasekuthenini mina njobe ngwakasikhahlani nina abakosikhahlani bonodela bomshanendlu bongcilinde ngale mbuzi ngizobika ukuthi ngithume kwaShembe lathi ngosonto uShembe bese ngikhetha wathi ngimgadela izimvu zakhe mangabe kuwumama okhethiwe mhlambe ukuthi akabe umkhokheli nawe lo mama ngoba isiphika lesesimnyama ogogo balapha emndenini basazi bona ogogo babezingumbuluza bazi ukuthi ngathi inzila uthatha imbuzi yemsamo bakuxoxele nabantu abanawo ugane khona bathi nina babaSipalibani umonokazana wenu ningathuma nimbone efake lento emnyama la lento wangemnyama akusiyinzila la ifakile kushuka ngembuzi emsamo kuthiwa akusiyimbu inzila la ifakile kodwa uphawu lokuthi uthema ifika uShembe wamkhetha wathi akagada izimvu zakhe ningethuki nicabanga ukuthi inzila bese phinde chazelwe nomakoti laba basonto amaRomeni abayiziyoni bonke labo makoti nalabo bangasonti nalabo ayiphuzelayo uqoqo wonke umndeni ubekela bese kusukume lo yilunga lomndeni ofanele ukukhuluma awutshela umndeni lapha kugcwele endlini athi nina boSipalibani nangu uMasipalibani sihlangene ngaye namhlanje sesibabikelile laba basemsamo sesibikela nina nimbone uMasipalibani nje ngithi nyamazi usonto kaShembe bazothi yebo unjengoba besonto kaShembe ke sewafika wagcotshwa wasokuthiwa umkhokheli nimbone efake lesasipiki ningethuka isho inzila liyanto isho ukuthi uphawu lo abantu abahleli phakathi kwakho unkosikazi wakho mangabe umkhokheli noma nawe mama bawumkhokheli bakwazi bayi-understand impilo yakho manje ubona besilwisa nje abasazi asichazi uyinsizwa izigqoki zibe no izigqoka ingubo ayazi ihlupha insizwa sikhale sithi wahlupha umuntu afana ngabe uyena osiphuza kanti inkinga akayithethanga ingelozi yasekhaya acele lapha emsamo athi nina bakonodela bakobangaba umshaneni bakongcilinde ngale mbuzi simcelela amakhehla namadoda ayeqotho la ekhaya amembathe ahambe naye menza umsebenzi kaShembe esekelwe yiwona lawo madoda uyosukuma bayosuma bonke bakhulume mhlambe ngibone nasebuhleni lento ayenzeka hayi ke ukuthi ngiyayihleka sifike insizwa ziyayibangela umsindo afika thulani asho asajuluka zabe mazi anganabo uvele kuqhamuka nengelozi kanti futhi thulani athi cwaka unengelozi nawe ke mangabe ube yilonhlobo yahambe yocela emsamo yafika yacela izalwa yacela amakhehla namadoda aqotho uyoba nengelozi uyothi uqhamuka kosho ukuthi uhlangana naye isiphiko athi baba nangu udrink khona into engiyibona kuwena engakwazi uyothi ukhuluma into bekanye vele yenzeke automatically ngoba wena unayo ingelozi yasekhaya nekaShembe noma njalo uthi mayikhuluma komama kumakoti bethu ababangezwa bapenda inzima laba makoti bethu abesimanje abahamba phambili uthi mayikhuluma kubekanye bese bayiyeka lento labo makoti bamanje ngoba vele naye uzapenda inzima mina ngimsoli azadweba amashiya ngoba mayinendoda mina
owami wazi kahle ukuthi ngeke azayenze lona uma unkosikazi ependa inzipho uphila insizwa iphutha elakho hlathuthi likhombisa ukuthi uweak mawufuna ukubona ubuweak bensizwa buka umakotwayo kodwa mawufuna ukubona ustrong bensizwa buka umakotwayo la namhlanje amadoda ase weak kakhulu ngalendlela ukuthi agcine enza izinto nasekhaya agcine ngingabonakali nokuthi khona indoda ugcine ngingabonakali nokuthi khona abantu ingakho abaMaNazaretha lezi zinto kufunana siyixoxe lezi zinto ezingumthetho sengiphetha ke izinto engikhulume ngazo maNazaretha efunana zazele nabafowethu abakhulume ngazo ekseni engiyithandile leyo tshwala emzini waMaNazaretha kanikayi utshwala amen ungafika wena nephupho lakho wathi umkhulu wami mina ngiphuphe aze ngenza umcimbi mina khona lamaphupho phela abantu abathi mabeshubela baqhamuke naleli ntshumane ezithanda ukubheda lesontweni futhi ndangazi ukuthi abavalwa ngani kathi mina ngenzile umcimbi nginganenzanga utshwala kwaqhamuka imoto yangishayisa la eceleni wena osuke wacabanga lo ayikho leyona kathi mina nginganenzile kwaqhamuka umkhulu wami wawulele kaba komkhulu wakho wakhuluma lona umkhulu wakho kunaloko angajabula athi mntanami siyabonga ngokuthi wena wenzile utshwala wenzile umcimbi wangabugaya utshwala izona izinto maNazaretha ufuna sikhulume nalena yokugxuma emasontweni kuleli thempela abafowethu nodadewethu basibanga nabantu abazobekwa phambi kwethu baphatha umthetho baze bazi ukuthi enkonzweni kaShembe ayikho into evumela ukuhlatshelelwa ngaphandle noma ngingathiwa ngibona abantu abanamajazi awu-8 beyenza lona inkhona-ke into erong engiyibone yesikakhulu ngapha koma make kwabonakala mhlawumbe ingane yomfundisi yenza into ethile uthi uyakhuza wena thina sesiney'ngane noma kodwa uthi uyakhuza kuthiwa hayi bo engane ingane kamfundisi iyakwenza into ethile uthi uyakhuza ukuthi azihlatshelele engalunya zilahlabelele uShembe ukulahla ngalento esenhliziyeni wena uma ngabe wena ubona uShembe wayilahla abantu abayithandayo leyonto kodwa wona umile umthetho kaShembe uthini uthi ayihlatshelelwa into iculo engelona lala ikhaya phakathi kwenkonzo uma kuthiwa emakhosazana awayifaka iy'nwele zamandiya awakuxhuma inzipho ukuthi ingane kamfundisi yakwenza lokho ingane yangaphakathi yakwenza lokho akuhlangani nomthetho wesonto lokho thina simile ekuthenini ingane yenkosazana ayifaki iy'nwele zamandiya ayipende inzipho ukuthi ingane yekuphi kwenzile noma yesilo kwenzile isilo siyiNazaretha asihlangana umthetho umile nje into mayingenziwa yenziwa amaNazaretha kuyenziwa ubani akukona ukuthi lonto sizophula umthetho webala inkosi kusenikuzile ngiyaxolisa ukudonsa amen